uzoyikhila nge-one love. One love. Yo, cela ungilungisela mfethu a sweet beat la izozwakala khona namajaji amuzwe nabantu bamuzwe bajabule bengeke bajaje kuzojaja abajaji. Calvas, one love. One love, so good. One love. One love. One love. Si so good, you can't get Kati. One love. One love. Si so good, you can't get Kati. Sasalukundero ukuthi bafethu sonke. Kalabokhala balana angome ngithi one love bengisithanda. Nabona ukuthi nisifike lona lothando lena lodwa enalo. Silamkela ngeenkhulu ezingalo. Ngoba phela sisonke bafethu sibaleni phela bodade wethu nabafethu abaqhamukane bazosinika lothando olodwa. Awukodwa ngiyaxoxela. One love. Yo. Hey, one love. Hey, one love. Hey, one love ngikhethi. One love yamuthando lami ngisacela ukushaya iplate different. Ngingakuhleki ashazwa. One love. Ngiyatshela nonke ngiyendeka ngikati. Ngoba phela yana kuhle kukhona iblend. Ngiyajabula uthando lwabo lodwa likhethi. Ngiyabona laba bafana abancane bamniki one love. Hayi le ngoma yamarasta ngiyaqaba ngiyaphakamisa ngawona ngithi fire. Sesizokutha umlilo kubaseka inhliziyo ivele ikhazi manikazi ikhona zithazi bana ngayishaya. One love. Kati, one love. Kati, one love. Zwangala. Machachamu Kati, one love. When people are getting out, why? I know you've been hurt. Eyo, wenpi uzoyikhila ngewunga. Iwunga. Set it up. Yeah. Like someone else. Yeah. I can tell by the way. Yo, NP. Carry yourself. Mhlale Clemonti, mhlale manga huga. Yadala, ukasa mamanga ngehuga. Huga, mina laba ke babuza. Badawe, base kdawe kathi baby huga. Ngiyasuka, mabathika, basuke bebebe huga. U-NP, akathwali nabazepha, abazorepa. Bele people kafuka, badawe huga. Fuck it. Mina ke zonshaya zonbuka. Mina ke zonkila zonshaya zonbuka. U-NP, ushaya freestyle zoyifila. Aningifile, kanti ke nabakhiliwe vele angifile. Njobi hits ke nifile, ongayifile. Ngekhaleke kuyena ngikinye. Yo, base swepa ngewunga. Sathe singa, stop ikosha. Fuck it, fake nestampa, sabi wunga. Insekeni ke diwunga. Mangifuni kushayisa amarami, ngizoyinika i-twin 5. Ifiki yothenga ithinga. Ithenga bethinga, ithenga bayifiki, ithenga bayisinga. Nikhawilale ijami, ihlale phansi ngobhoze, bayifake bazoyibika. Yeah, bathi imkuba yewunga. Bezuka gezi, uhambe udayisa insimbi. Uhambe nesebhaqweni ungaqoki, ngeke vele kungaqiphi. Usuke ungena mali, ungena plani. NP Unga Kito swala Machacham Bewu NP Unga Umnandi kunjani sa rice kodwa no rice kakhulu Eyo uKito uzoyikhila ngeyidakamizwa idakamizwa selela oh sha
Dala ngami dakamizwa. Yo, check it. Phela nawe uyazishaya nizwa. Into inkinga amakhetha itshela ukuthi kushow my performance tena on kanjani imizwa. Ubona manje lokho sebethweka. Yazi ukita stanya ungafuna ukuthi ushaye backfall maya phambili. Kwezinto ngekuyikhona mangiyichaza ngathi uzubona ukuthi udakwa imizwa. Usuzoba isitabani. Ingakho nangephasini kasikwenza iqanda ube istabani. Wena sitaba. Thina bayidakamizwa vele emzimbeni usuke singathathi kahle. Ingakho usibona eminyango siqhonqoza kube kuvuliwe sibanje idakamizwa. Phela mina ngiyinkinga le microphone ngiyiphenduliwisa nginsizwa ngidawa imizwa. Bangisilima ngiyafika ngiyasina ngiyafika ngiyabika ngiyafika. Ngathanda ngiyakutshela ngabantu kufanele ngamabela mase kudawa imizwa mase kudawa imizwa kufanele ngikutshela ukitho inkinga ushayisisele ekhokhayo kodwa sithini nesidawa imizwa. Sidawa imizwa mase kutshela kwi-concept amakhetha sebhema yona isaka ngizile seshisa nenzefti inkinga ngoba phela masengasaboni bathi ukitho isanda senqele kodwa akayibabile ngolefti dawa imizwa. Jam ukito neidakamizwa eyo bafethu abangazi bafethu ilonji namhlanje angithiwa ibona ilonji kahle namhlanje Blackground people they pick up bafethu bazonrepresentela i-One Blood Liberation ishow ezobikhona njalo la eBerlin at the end of the month. Turn it down a little bit. I will on njalo at the end of the month. I will on uzoba une show like ekhaya njoba nibona kuyalungiswa already yalungisa friend kamnandi the meditators akhona bafethu bazohleze khona njalo mekunama shows bafethu kusazoba mnandi kakhulu ngicela bafethu ngiqhubeke nisupport ipage le Blackground people the meditators ngiyacabanga atholakala epage ne atholakala epage ni thanda ipage la true bafethu hawo thanda ipage la true bafethu TROOPER mfethu thanda ipage all over Facebook like sebekhilile ngama track up bayikhila ngehlobo sebezokhila phezulu kwebeat eshawe ngeband ishawa the meditators Calvas zwakala I know you've been hurt Calvas uzokhila ngale nempahla uzoyizwa ikhala nayo ngisho ayizwa awuphinde bese ayizwa izobe sithi sekuphelile uyayikhila ulistaye Sekhoshile, sekwekwile, ngikhethe
Ine, the basic Pagumo, Young Papa, Kintai, Akazi, Gajani, Freestyle, Kati, Abigas Kati, Jakita, Jakita, Yabiga, Yako, Gizolisa, Igobo, Oyo, Oyo, Calvas, what's that? Hey, Oyo. Abskondile ikutshele ukuthi akulasa ile nsimbi yokuthi noma ukayigoqa nge-dread please ayisoze yarasta phela mina ngifika mase ngifika ngizofika ukukito uyafika kanti no heybo azubhema yonifo unamasekela seko wanafake namasong ukito yebiteka yazi wena uzongoloza futhi ungafika ya noma ungagqoka isheti elinenhliziyo ngeke sikwazi ukuthi u-one love impahla ukuthi ikateli u-SB wazwanika ihunga kodwa usanomkhama lento yenzeka kanjani mina ngigijima fasta kule bhisi yamarasta bona baqumba izandla babize ngamathatha labavane ngiyazi ukuthi njengoba bayayikinga